Ekhaya. Hawu, hey, mfowethu Sibubu, njani ntanga? Hayi, kuyancenga singezwa kunina ndoda. Hayi, nami ngiyaphila bafo, ngiyaphila. Hey, wendoda, ubani lo uSinembali madoda, sesahamba ukuhamba ngempela uSinembali. Ah, uyahamba leyo ngwenya and ngi-happy, angimkhumbuli nakancane, ngi-happy deep down. Awuzoda, phela le ndoda ibe happy indoda ngaphakathi. Ayikhululeke indoda. Hey, manje wendoda madoda, ngize ngelentunjana kahle kahle ngizoletha amadilo zakhe uSinembali. Amaphenti aSinembali? Hhayi, ngicabanga ukuthi awela lapha kwami ngalesikhathi kuneziphepho nje, kunomoya omningi. Ehe. Oh. Uyazi sanuka yena ngqo. Impela. Impela yini, Mazibuko? Hayi, lutho wezungu, lutho wezungu. Manje wezungu, uzoyithi indaba lamadilozi uzowenza njani? Hayi bo, wezungu, uyapi manje ndoda? Sihambisela uSinembali lamaphenti. Uyawadinga. Qonqo! Qonqo! Aw, Sinembali. Yini? Ufuna nje? Hayi, angithi angilethe lokhu. Present for mina. Awu ma, yes, ngiyavuma. Yes baby, yes, ngiyavuma, sibuyelane. Asibuyelane. Hayi mawo, eba ngicabanga ukuthi ngitholele enye present e-right ekufanele, le ayikho right. Khululeka Zungwami, Ngitholele enye. Zungwami. I-right lena. Hawu. Manje Alethe uMazibuko uthi aphephukela kwakhe ngenkathi nginomoya, kodwa ke ngisangayithenga present e-right, silungise izinto sibe right. Right. Yekela. By the way, angazange aphephukele kaMazibuko. Yimina engawashiya kaMazibuko. Awuphinde ushintshe wena, hayi. Uyangichaza uma njani we. Izinto ezenza kimi kulakalaka. Ngithi uyangichaza uma njani we. Izinto ezenza kimi kulakalaka.